Ngicela ukunibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Senza isifundo 2 kwikota yesibili. Isifundo 2 wethu isihloko sakhe sithi nxa uJesu eseza futhi. Nxa uJesu eseza futhi. Isihloko sesifundo sethu sanamhlanje. Usifundo 2 ngomhla ka-1 January 2023. Siyambonga uJesu ngokungena enyakeni omusha. Masiphangiseni sikuthandaze. Siyabonga mdali wamazwe nomhlaba ngokulunga kwakho ukuthi usigcinile kwaze kwalapha. Sizofunda izwi lakho Nkosi esikhathini samanje. Siyacela Baba ukuthi usisize ngomoya wakho ongcwele usitolikele. Size sizwe amaqiniso asekhaya ezulwini ofuna ukuthi abe ligugu kithi ngempela abe yilo kube ukushintsha kuyimilo zethu silungele ukuhlangabeza. Sicela uvule inhliziyo nengqondo zethu sizofunda izwi lakho esikhathini samanje siqonde konke njengoba izwi lifisa. Egameni lenkosi Jesu Kristu sithandaza. Amen. Yebo bazalwane, ngiphinde nginibingelele futhi egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Isihloko sesifundo sethu sanamhlanje sithi nxa uJesu eseza futhi. Indimana yekhanda noma i-memory verse, igama elithi indimana yekhanda lisho ukuthi i-memory verse, sakhuluma ngawo amavesi. So indimana yekhanda eyangamele lesi sihloko sethu esithi nxa uJesu eseza futhi itholakala kuJohane 14 uvesi 3. uJohane 14 verse 3 esizothi uma ofundeka kanjena uthi nanxa ngiya nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Amen. Isihloko nje sikaJohane 14 ubuka lapha phezulu kuvesi 1 khona sithi inkulumo kaJesu yokuvalelisa. Angithi yabo inkulumo kaJesu yenzenjani yokuvalelisa. So uJesu wayekhuluma lamazwi ngoba yakade nabafundi bakhe ebaxela nje ethi lalelani bafundi, inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwa uNkulunkulu nekholwa nayimi. Angithi ukhuluma nawe betshela ukuthi ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bengingenjalo bengiyawunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Kodwa sifika kuvesi 3 lapha uJesu Kristu esithi meliqhubeka ethi kuvesi 3 ngoba wayesehamba evalelisa esuka emhlabeni ezulwini ethi nanxa ngiya nginilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Amen. So indimana yekhanda ezokwangamela lesi sifundo sethu esithi nxa uJesu eseza futhi, ngoba inhloso yalesi sifundo ukuzwisisa isizathu sokubuya futhi kukaKristu nesimo ayobuya ngaso futhi. Kubalulekile ukuba lolu suku lokuza kwakhe uJesu lulungiselwe. Izibonakaliso ezulwini nasemhlabeni ziyasitshela ukuba uJesu uyeza futhi. Kwakhona nje ukufa kwakhe eKalvari kukhomba indengeko yokubuya kwakhe ukuze ababekholwa kuye bekwazi ukwamukela umvuzo wokholo lwabo. Ngoba ekhathefa khona vele abebevele bekholwa nguye. So nabo kufuneka bawumukele lo mvuzo wani wokholo lwabo. Yazi mhlawumbe umuntu umbuzo nje angazibuza wona ukuthi siqinisekile yini ukuthi uzobuya futhi na? Yebo siqinisekile ngoba khona uma ufunda 1 John 14 ngicela ukuphunta John 14 verse 3 uthi-ke nanxa ngiya nginilungisela indawo. Usho uJesu la. Uthi ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Yabona. Khona isigameko ukuboshelwa ukubuya kukaKristu kuboshele nesinye nje isigameko esikhulu. Ngoma ufunda lapha namaHebheru 9 verse 28 khona uNkulunkulu akakuvezayo masifunda incwadi yamaHebheru 9 verse 28. Ngisacela uwafunda amaHebheru 9 verse 28 lana khona uNkulunkulu abhale kanjena athi kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Okay, kuyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo
kube ngukusindiswa. Amen. Siyakhumbula ukuthi uJesu, okay, sisizosithola leso sifundo esisho ukuthi uJesu khatheza lana vele inkokhelo yesono ukufa, khona ivesi esayifundayo. So kwakufanele ukuthi uJesu Kristu azofa, uyabo, abe umhlatshelo, afe endaweni lapha bekufana endaweni yomuntu kufa uJesu. So wathwala zonke-ke izono zabantu abaningi, yabo. Khona ababe-rape, khona ababebulala, khona ababentshontsha, khona ababehaha, khona babengagcini umthetho kaNkulunkulu nje uwonke njengoba unjalo, yabo. So uma efa ufela lezo zono uJesu wafa-ke laphana eKhalvari. Uma sifunda ngamaHebheru 9 verse 28 uthi wafa ethwele izono zabantu abaningi. Ngisho wathi uJesu Kristu uma ekhala ethi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ngishiyelani na eli lamasabatha. Okay, uthi uNkulunkulu ubaba wathi uma embuka, uJesu ethwele izono zabantu abaningi. Kwakukhona lokho kungathandeki kuyena, so uNkulunkulu wamfulathela wabheka lena, uyabo. Useyakhala uJesu, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami ungishiyeleni na. Wayengenzanga isono uJesu, kodwa wathwala izono zabantu, uyabo. Uma usufunda ngamaHebheru 9 verse 28 kuthiwa-ke kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi, okay, uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo, kube ngokusindiswa. Uma sebuya ngokwesibili sebuya ngaphandle kwesono, uyabo, kulabo abamlindeleyo kube ngokusindiswa. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ukuthi kukhona yini abanye sebeke baprofetha ngokubuya kukaKristu ngaphandle kwakhe na? uJesu Kristu uyazisho yena ukuthi uyahamba uzobuye ebuye, uJohn 14 verse 3. Mase singasho sithi hhayi wayeyikhulumela yena. Ngabe bakhona yini abanye eBhayibhelini abayiprofetha indaba yokubuya kwakhe, yokuza nokubuya kwakhe na? Mhlawumbe umbuzo umuntu akuzozibuza wona loyo. Sizofunda amavesi mhlawumbe ngenxa yesikhathi sizovele sifunde bewu-3 ngoba kuzofanele sifunde ekugcineni mhlawumbe encwadini kaJuda, incwadi kaJuda, okay, noma uJob namaHubo, yabo, ngoba kuzoba ngathi wayeyifakazela yena, eyikhulumela yena. Ngabe bakhona nabanye abazalwane abakuqinisekisayo lokhu. Uma ufunda incwadi kaJuda 14 verse 15, incwadi kaJuda 14 verse 15, incwadi kaJuda lapha number 2 uma usuka emuva, qala isambulo ngemuva bese kuza yona, yabo. Ine-chapter yodwa kuphela, Nkosi yami. So uJuda 1 uverse 14 noverse 15, Juda 1 verse 14 no-15, une-chapter eyodwa kuphela. So uma sifunda uverse 14 wakhona kuJuda 1 verse 14 no-15, ofundeka kanjena: kusho u-Enoch owayengowesikhombisa kusukela ku-Adamu, waprofetha wathi, bheka, iNkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi, ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu, abadelela ngayo, nangawo onke amazwi alukhuni izoni ezingemesabi uNkulunkulu eziwakhulumile ngaye. Oh, amen. Enoch wayephila lapha kuGenesis, uma uzwa indaba yakhe kuthiwa wayehamba noNkulunkulu, okay. Futhi nje ngasekuqaleni, ingakho kukhona lapho uJesu Kristu ekhuluma khona nabaJuda ethi nifunde izibhalo ngoba nithi ninokuphila okuphakade kuzo, yizona-ke ezifakaza ngami. So uyabona laphana ekuqaleni nje u-Enoch encwadini kaGenesis ukhuluma indaba yokuza kukaJesu, ukuthi u-Enoch wayengowesikhombisa kusukela ku-Adamu, uyabo. Wenze njani? u-Enoch waprofetha ngabo wathi, bheka, iNkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi, yabo, ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangamesaba uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yabo yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo, nangawo onke amazwi alukhuni izona ezingamesaba uNkulunkulu eziwakhulumileyo ngaye. Okay, uJuda, le ncwadi kaJuda ukhuluma ngokwasho u-Enoch. So kwakungafakazi uJesu Kristu ngomlomo wakhe la, kodwa ubani omunye owaprofetha ngokubuya kukaJesu. Uma ufunda uJobe 19 uverse 25 kuya kuverse 27, khona okuvelayo lapho. Uma sifunda incwadi kaJobe 19
uverse 25 kuya kuverse 27. Ifundeka kanjena Jobe 19 verse 25 kuya ku-27. Ifundeka kanjena, ngiyaqala kuverse 25. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona, ekupheleni uyakuma othulini. Nalapho sesishabalele isikhumba sami, ngiyambuka uNkulunkulu ngikhululekile enyameni yami. 27. Engiya kumbona uqobo lwami, amehlo ami ayakumbona, kungabi njengomfokazi okuphakathi kwami kuya kuphela esifubeni sami. Amen. Uthini? Umhlengi wakho uyanjani? Uyaphila. Kodwa ekugcineni nje uyasho ukuthi ekupheleni uyakuma othulini, uyenzenjani? Uyakumbona. Cela ukufunda amaHubo 50 verse 3. Cela ukufunda incwadi yamaHubo 50 verse 3. Uthi umaHubo 50 verse 3. uNkulunkulu wethu uyeza, akayikuthula. Umlilo udla phambi kwakhe, uphahlwe yisivunguvungu esikhulu. Amen. uNkulunkulu wethu njani? Uyeza, akayikuthula. Yabo. Umlilo udla phambi kwakhe, uphahlwe yisivunguvungu esikhulu. Masokhumbula kahle, sesike sakhuluma ngoNkulunkulu. Sathi masithola ukuthi okay, khona uNkulunkulu Baba, khona uNkulunkulu Indodana, khona uNkulunkulu Umoya Oyingcwele. So lana kuthiwa uNkulunkulu uthunjani? Uyeza. Yazi, ayasiqapheleni la ukuthi-ke elinye lamaqiniso anzima futhi abongekayo kakhulu elembuliweyo eBhayibhelini lelo lokubuya kukaKristu azophetha umsebenzi wakhe omkhulu wosindiso. Kubantu bakaNkulunkulu abangabahambi esebeshiywe isikhathi eside begogobele ezimfundeni nasemathunzini okufa, ithemba elikhulu nelivuselela injabulo balinikiwe ezithembisweni zokubonakala kwakhe okuvuka nokuphila. uJesu Kristu akazibiza ngokuthi uyini? Ukuvuka nokuphila. Uyokwenzani? Ukubuyisela ekhaya labo abakade bedingisiwe. Imfundiso yokubuya kwesibili kukaKristu yilona lizwi elingukhiye wemibhalo engcwele. Kusukela ngalolo suku lapho ababili bathatha khona isinyathelo sokuqala sosizo sokufulathela i-Edeni. Uyakhumbula ukuthi obani labo? Adam no-Eva, khathi bona bekhishwe e-Edeni, bathatha leso sinyathelo-ke sosizo sokufulathela i-Edeni. Abantwana bokukholwa babelokhu belindele lowo owethenjisiweyo, unguJesu, ukuba azokwephula anqoba amandla ombulali nokubabuyisela eParadise elalahlekayo. Abantu abangcwele babelokhu belindele ukubuya kwesibili kukaMesiya ngobukhosi njengento ezogcwalisa ithemba labo. Uyabo? So kusukela na-Adam ekuqaleni abantu benjani? Bamlindele uJesu ukuthi uzobuya. uJob, u-Enoch uyaprofetha ngokubuya kaJesu. uJob uyaprofetha. Yabo? AmaHubo laphana kuyaprofethwa ngokubuya kwakhe, noma yena eshilo, kodwa bakhona abanye ababeyisho le ndaba. Manje mhlawumbe umuntu umbuza akazibuza wona ukuthi-ke uzobuyelani vele uJesu? Uzobuyelani? Uyabo? Uma ufunda amaHubo 50 uverse 5 uyathola ukuthi isona siphi isizathu esikhulu sokuthi uJesu Kristu abuye. Yabo? La emhlabeni isizathu esikhulu nje sokuthi uJesu Kristu abuye eze la emhlabeni uzobe ezokwenzani. amaHubo 50 verse 5 athi, buthelani kimi abangcwele bami, abenza isivumelwano nami ngomhlatshelo. Siyayikhumbula indimana yekhanda? Kuvele ukuthi uJesu Kristu kuze lapha engikhona nani nibe njani? Nibe khona. Ngiyabuye ngize nginibuyisele, ngibuze lapha engikhona nani nibe khona. Okusho uzobalanda. Safunda laphana kuJuda kuthiwa uzobe eza nezigidigidi. So laphana kumaHubo 50 verse 5 uzobe sethi kulezi zigidigidi, buthelani kimi abangcwele bami, abenza isivumelwano nami ngomhlatshelo. Yabo? Mhlawumbe umuntu umbuza akazi uzibuza ukuthi okay, nangoku uJesu uyeza, okay, uthi uza neyigidigidi, okay, zezingelosi. Manje ukuthi akubuthela abangcwele kena bazobuthwa kanjani? Ngoba njengamanje nje khona ongcwele, ofayo, ongcwatshwayo. Yabo? Ngabe uzobabutha kanjani? Yabo? Uma ufunda uMateyu 24 verse 30 no verse 31, uNkulunkulu khona akukhulumayo laphaya kuncwadi Matthew 24 uverse 31. Khona uNkulunkulu
akakushoyo ngokukhethekileyo laphaya. Uma sufunda uMathewu 24 uverse 30, siqala nje kuverse 30, uthi uverse 30 kaMathewu 24, khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhali izizwe zonke zomhlaba, zibone indodana yomuntu iza emafwini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. 31, bese kuthiwa-ke iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Amen. Kuthiwani? Iyakuthuma iy'ngelosi zayo, lezi zigidigidi zayo, iyakuthumela izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqa abakhethiweyo bayo emoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. So uJesu Kristu uma eza le vesi iyasivezela ukuthi-ke abantu abangcwele bayaqoqwa kanje. Khona inkolelo yokuthi umuntu uma esefile useyezulwini, uyabo, noma-ke omunye ethi kade esezulwini wabuya, uyabo. Kodwa uNkulunkulu into asikufundisayo nokuthi-ke uJesu Kristu uyeza uzothatha abantu bakhe, uza nezigidigidi zezingelosi. Le nto le event iyothi uma yenzeka ithathe ifakazwe umhlaba wonke, ngoba kuthiwa emoyeni yomunye ukuthi amagumbini amane omhlaba uyobe uthumela iy'ngelosi zakhe ukuthi zizenjani, ziqoqe abakhethiweyo bakhe. Uyabona? Amen. Ngisacela ukufunda abasesisolweni bokuqala u-4 verse 16 no verse 17, ngoba lana sesizwile kuthiwana khona indodana yomuntu iyakubonakala. Angithi izizwe zonke ngeke kuze kwenzeka uthola ukuthi khona obelele mase sithi mina ngizwanga ngasala, uyabo. Hhayi, akukwazi ukwenzeka ngoba kuthiwa-ke izizwe zonke zomhlaba bese zikhala, ziyokhala zibone indodana yomuntu iza ngenkazimulo enkulu, yabo. Izizwe zonke, hhayi ukuthi uyothi uma ibuyile ebonwa abelungu noma ebonwa amaNdiya noma ebonwa ama-Africans. Cha, akunjalo. Uma sifunde abasesisolweni bokuqala u-4 verse 16 no 17 usaphendula lo mbuzo uthi-ke abangcwele bawaqoqola kanjani kuye. Sithe uma sifunda laphaya uMatewu sabona ngisho uNkulunkulu uyothuma iy'ngelosi zakhe ezizigidigidi zibabuthe abantu. Mhlawumbe uma sifunda abasesisolweni bokuqala 4 verse 16 no 17 ake sizwe kusho uNkulunkulu uthini mayelana nalapho. Uverse 16 uthi-ke no 17, basesisolweni bokuqala 4 verse 16 no 17 ufundeka kanje: ngokuba inkosi uqobo yakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Okay, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. 17, khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini, sihlangabeze inkosi emoyeni, kanjalo siyakuba nayo inkosi njalo. Oh, iyavela le ndaba. uNkulunkulu akavezi ukuthi khona umuntu othi uma efa bese straight ezulwini, yabo. Ayihambi kanjalo. Usho uNkulunkulu ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ngezwi eyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo nangephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. So uJesu Kristu uma ekuzayo lento yokuqala kuyofuna kuyenzeka onke la mangcwaba la, kuzofuneka kuvuke abantu abafileyo abakuwona, yabo. Uma sebevukile abantu abafileyo kube kukhona abaphilayo, abanye bayophila. Ziningi izifo, abanye bayozobe bephila benohayihayi, abanye benqunywa imilenze ngenxa ye-accident noma ingozi thizeni noma be-diabetic. Kodwa sikwazi uNkulunkulu ukuthi-ke abafileyo bazokuvuka. Bevuke benjani? Bayakuvuka kuqala bese laba abaphilayo bayoguqulwa imizimba, uyabo. Sisazoguqulwa. uNkulunkulu sithembisa lokho ngokubuya kaJesu Kristu. Bazovuka abafileyo, abaphilayo beguqulwa uNkulunkulu, hhayi lokhu kuziguqula kwethu kwamanje. Ngoba njengamanje nje umuntu uthi eyidakhi kodwa uthole ukuthi useziguqulile yena. Umpofu ebusweni, umpofu entanyeni, zimnyama izandla. Angithi yabona ukuyiguqula kwakhe, uyabo. Kodwa-ke uNkulunkulu uma uyena oyovusa abantu uma uJesu eseza, bevuke emathuneni, abaphilayo beguquke, beguqulwa ubani? Uyena. So uma uthi uJesu Kristu uzobuya nesizathu sakhe esikhulu sokubuya, uzolanda abantu bakhe,
uzobalanda kanjani uyothumela iy'ngelosi zibathathe. Kanjani na abafe bekholwa bekuKristu bekholwa uJesu Kristu bazokwenza njani? Bayovuka kuqala uma uJesu sebuya, uyabo, ezolanda abantu bakhe. So uzovuka uzovusa abafileyo laba abaphileyo bazoguqulwa. Angithi uyabona, uNkulunkulu usho njalo. Ayiveli njengamanje indaba yokuthi ebhayibhelini umuntu uma efile uyi-straight uye ezulwini, cha. Bafile basethuneni kodwa uJesu uma esebuya bazosho uma bevuka bevuke beguqulwe. Ngiyaxolisa, bazovuka emathuneni, abaphila bazokwenza njani? Bazoguqulwa. uNkulunkulu akakuvezi ukuthi khona umuntu othi uma efa njengamanje bese eyahamba ezulwini. uJesu uma ebuya uzobe ezolanda abaphilayo ngaleso sikhathi nabazobe befile. Mhlawumbe omunye umbuzo angazibuza wona ungowokuthi uyakubuya ngasiphi isimo na uJesu? Uyakubuya ngasiphi isimo na? Okay. Yebo bazalwane, sixolisa kakhulu Nkosi yami ngomsindo ozwakala ku-background. Singabantu abanomakhelwane endaweni. So umuntu mhlawumbe umbuzo-ke besibuzile ukuthi umuntu uzothi uJesu uzobe ebuyelani, sizathu sini isikhulu sokubuya kwakhe? Ukuzothatha abantu bakhe. Asho njalo amaHubo 50:5. Uma ubuza ukuthi uzobathatha kanjani na, kwaveza ukuthi okay, iy'ngelosi zakhe ziya ukubaqoqela emoyeni yomine. Bathi uma sesifunda baseThesalonika bokuqala 4:16 no-17 sebabona ukuthi okay, bayothi uma beqoqwa abantu abazobe befile bayovuka emangcwabeni, laba abazobe bephila bayoguqulwa. Uyabo, size sasho sathi njengamanje baningi abantu baguqukile. Kuguqulwe wena Yinwele, wena Inzipho, kwaguqulwa wena Complexion, saguqulana wonke. Kodwa uJesu uma ebuya ngeke eze asho ukuthi lona useguqukile uney'nwele ezihlaza. Uzosiguqula uJesu Kristu ngendlela yakhe sonke sibe yile nto uNkulunkulu akayifunayo. Manje kumbuza umuntu angazibuza yena ukuthi-ke singasazi yini isimo sokuza kwakhe na? Wasesizwile ukuthi uyeza ngenkazimulo yakhe ney'ngelosi, okay, neyayise kuzobutshwa abantu, okay, izizwe zonke kuthiwa ziyakhala, okay, i-event engafihleki le. Singasazi yini isimo sokuza kwakhe? Uma sifunda iZenzo 1 uvesi 9 kuya kuvesi 11, incwadi yeZenzo 1 uvesi 9 kuya ku-11, mhlawumbe njengabafundi lamavesi isihloko sakhona sithi ukwenyuka kukaJesu. So uJesu-ke ngoba esikhathi saqala safunda uJohane 14 uvesi 1 sasho sithi wayevalelisa esekhuphuka uJesu. So uma ufunda iZenzo nala kuZenzo kukhulunywa ngokwenyuka kukaJesu, kodwa uma sifunda uvesi 9 kuya kuvesi 11, uZenzo 1 vesi 9 uvesi 9 kuya kuvesi 11, kuthiwa-ke kwathi eseshilo lokho uJesu ekade ekhuluma, kuthiwa excuse me, uvesi 9 yakhona iZenzo 1 vesi 9 uthi-ke kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Uvesi 10 ethi-ke bathi besagqolozela ezulwini emuka, bheka amadoda amabili ayemkubo embethe izingubo ezimhlophe. Athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengalokho nimbonile eya ezulwini. Amen. Yazi uma uqaphela la, uKristu wayenyukela ezulwini enesimo somuntu. Abafundi balibona ifu limemukela. Lo Jesu obekade ehamba kanye nabo, ekhuleka kanye nabo, owayehlephulile isinkwa kanye nabo, owayenabo ezikepeni zabo nasemachibini amakhulu. Ngalona lolu suku wenyuka nabo intaba kwakuthiwa yini? Yimihlwathi. Yena lowo Jesu besezokwabelana isihlalo, yena lowo Jesu wayesesezokwabelana isihlalo sobukhosi kanye noyise. Kusho-ke izingelosi lezi lamadoda amabili kuthiwa ayimbethe okumhlophe bakuziy'ngelosi. Lezo y'ngelosi-ke zabaqinisekisa ukuthi lona kanye abambona enyuka eya ezulwini uyakubuya njengokuba bambonile eya ezulwini. Bawunyuka ngamafu nokubuya kuzobuya kuphi? Emafwini uJesu Kristu. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona njengamanje
ukuthi-ke bangaki-ke abayakumbona. Bangaki abaya kumbona kuJesu uma esebuya-ke ney'gidigidi zey'ngelosi, okay, napha nabafileyo bazovuka bambone, okay, behlwitshwe, abaphila bayahlwitshwa. Bangaki? Ngoba siyabuka ukuthi khona abantu abazobe bey'gibelela amabhanoyi, khona abazobe begibela imikhumbi ehamba ngaphansi kolwandle, ama-submarine. Khona abazobe besey'mayini Nkosi, bethi basaqhubeka besethi umsebenzi beyomba igolide koGoli, koMpumalanga, ngithi yabona, ey'ndaweni ey'ningi besemathunjini omhlaba. Abanye bazobe bephuzile bedakiwe belele flesh yokubona omunye umuntu uthole ukuthi udla idakamizwa noma utshwala, kungena iy'gebengu zithathe yonke impahla masethi akazwanga yena ngoba ubelele bedakiwe. Angithi yayibona leyo nto leyo. Abanye bazobe beshayiwe bese kumakhwama beko-ICU noma bebeko-accident. Kubuhlungu nje, yize ngiqonda ukuveza ukuthi-ke kuzobe kukhona zonke lezo zimo. Kodwa umbuzo asizoyibuza ngithi bangaki-ke abaya kumbona, ngoba abanye bekuleso simo nakwezinye izimo engingasazibalanga. So bangaki abaya kumbona uJesu uma esebuya? Le ndaba, lo mbuzo uyaphendulwa-ke uma ufunda Isambulo 1 uvesi 7. Isambulo 1 vesi 7 sifundeka kanje. Uthi uvesi 7 uSambulo 1, bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo, nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Umuntu ozobe ephila ngaleso sikhathi, yabo, amehlo onke ayakumbona. Bhekani uJesu Kristu unjani uyeza namafu. Ngithi siyakhumbula kuZenzo 1 uvesi 9 ku-11 kuyaveza ukuthi wathi uma esehamba wamukelwa yifu. Ngisho nokubuya kwakhe kuthiwa ubhekani uyeza nani namafu yakho. Iy'ngelosi zithi ngoba nimbone ehambe kanje uza kubuya futhi kanje. Sekuthiwani uvesi 7 kuthiwa-ke bhekani uyeza namafu, namehlo onke aza kumbona, nabo abamgwazayo, nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Nezizwe zonke, ayuthi uyobona abase-Middle East kuphela noma base-Asia noma base-Afrika. Izizwe zonke, umhlaba wonke uzokubona uJesu Kristu eza ngamafu ezulu nezigidigidi zezingelosi zakhe, nenkazimulo kayise ney'ngelosi naneyakho uqobo. So nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Ngeke ebuye uJesu kuthuleke, uyabo? Ya, heyi Nkosi yami, kuza lolo suku olukhulu kangako-ke. Mhlampe-ke umbuzo ngathi-ke kulinganiswe njengani ukuza kwakhe na? Kulinganiswe njengani ukuza kwakhe na? Ngizocela nje ukufunda amavesi uMateyu 24 vesi 27 ngeke kuvesi 30. Mateyu 24 vesi 27 ngeke kuvesi 30. Usho-ke ngabuza, khona umuntu othi uma ehamba nje ehambe esheshe, angithi uyabo? Khona umuntu othi uma ehamba noma ehamba ungathembi nanokuthi uzoke efike lapha yakhona, ubuka i-pace yakhe ukuthi uthathe isikhathi sakhe. Uyibona inkomo uma ehamba, nifuna ukudlula emgwaqeni, ushaya ihuthi, inkomo ayisheshi, ithatha isikhathi sayo, adashazele ngamane kwenzeka ingozi nife nonke etekisini nibe u-14. Angithi uyabo? So uJesu Kristu uma ebuya yena, ngabe naye mhlawumbe uyobe ethatha isikhathi sakhe zungeza umhlaba lo ehamba, yabo, ngaleyo kuzobe kukanjani? Kulinganiswe kanjani ukuza kwakhe? Ake sifunde uMateyu 24 vesi 27 novesi 30. Mateyu 24 vesi 27 novesi 30 wakhona. Uvesi 27 kuMateyu 24 ufundeka kanje. Ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuya kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Uvesi 30 athi, khona kuya kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhali izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu ize emafwini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. Amen. Kuzobe kushesha. Yalazi unyazi? Unyazi umbani. Umbani lona ukuthi uma izulu liduma, ubani-ke? Umbani uyabulala, ubulala abantu. Umbani ushisa iy'hlahla, usishaye isihlahla some same time. Kodwa nje engingakusho ukuthi uyashesha ukuthi yabo, uyashesha. Ungathi ushesha ngisho ukwedlula i-second, yabo. So ukuza kukaJesu-ke kuzobe kuyinto esheshayo, uyabo. Kuthiwa-ke ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuya kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Khona kuya kubonakala
uverse 30 uthi khona kuya kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhali zizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu ize emafwini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. Yabona nje uyocheckhala South Africa noseZimbabwe uyobe kukhona leso sililo. NaseLondon, England kuyobe kukhona leso sililo, nase-America ngoba kuyothi uma kwenzeka kugoqe kwenzeka umhlaba wonke, hhayi ukuthi kukhulunywa ngosuku, angithi yabo. So uNkulunkulu kuthiwani la uma ngasithiwa okay, ngicela sifunde singaqhubeki nje, ngicela sifunde uLuka 9 verse 26. Ngiyacela sifunde noLuka 9 verse 26 singakaqhubeki. uLuka 9 verse 26 khona uNkulunkulu akuvezayo lapho. Uthi verse 26 uJesu lona uyakhuluma, angithi. Uthi ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami namazwi ami, ngaye lo indodana yomuntu iyakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekayise neyezingelosi ezingcwele. Uza ngani uNkulunkulu Jesu Kristu? Le ndodana iza ngenkazimulo yayo. uJesu akuthi sakhumbula sathi uyindodana kaNkulunkulu, uyobaza ngenkazimulo yakhe nekayise neyezingelosi ezingcwele. Amen. Hayibo. Okay. uJesu Kristu lo besifuna lapho impela ngasekugcineni ethi-ke kodwa siphinde sifunde yonke ivesi ethi ngokuba yilowo nalowo nezinhloni ngami nangamazwi ami, ngaye lowo indodana yomuntu iyakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekayise neyezingelosi ezingcwele. Uma ungasuthiwa mhlawumbe uyaqaphela la, uKristu uza kuza ngenkazimulo yakhe nenkazimulo kayise nenkazimulo yezingelosi ezingcwele. Izinkulungwane eziyishumi zezinkulungwane eziyizishumi zezinkulungwane zezinkulungwane zezingelosi, izigidigidi lezo ezizobe zihamba nawe uJesu zimkhaphile, angithi. Kuthiwa namadodana amahle kaNkulunkulu anqobile la bantu abazobe bephuma lapha emhlabeni abanqobile, abakwazile ukunqoba kusho ukulalela uNkulunkulu ukuze kube sekugcineni. Yabo, kuthiwa-ke benokuthandeka nobukhosi obedlulele, bayakumphelezela kule ndlela yakhe, khona uyakuhlala esihlalweni sobukhosi senkazimulo yakhe, naphambi kwakhe-ke uJesu kuyakubuthana zonke izizwe. Amen. uJesu akakhethi balala muntu, kuyobuthana zonke izizwe kodwa eyekwazi okwezinjani ukumlalela. Mase sekuthiwani? Esikhundleni somqhele wameva uyakuthwala umqhele wenkazimulo. Siyakhumbula uJesu wenza kanjani? Wathweswa umqhele wameva khathi ebulawa eKhalvari bemhleka. Yebo. Okay. Khona uyakuhlala esihlalweni sobukhosi senkazimulo yakhe, naphambi kwakhe kuyakubuthana zonke izizwe. Esikhundleni somqhele wameva uyakuthwala umqhele wenkazimulo. Akhumbula khathi bemhleka ukuthi bathunga ameva, angisho inkosi ngomqhele, bathunga ameva bamthwesa wona ekhanda. So esikhundleni uJesu eselibalandile abangcwele, esikhundleni salomqhele wameva abamthwesa wona emhlabeni, uzobe yena sethwele umqhele wenkazimulo, umqhele phakathi komunye umqhele. Esikhundleni saleyo ngubo ebomvu yakudala abamgqokisayo, nakhumbula khathi kuthiwa bamgqokisa okubende khathi bezombulala. Kuthiwa-ke esikhundleni saleyo ngubo ebomvu yakudala uyobe embathiswe ingubo emhlophe ngokweqile, obamnika ingubo ewomnye umbala, kodwa ngaleso sikhathi uNkulunkulu uyobe esemzishani embathisa ingubo emhlophe ngokweqile, kangangokuba umhlanzi wasemhlabeni angezenze zibe mhlophe kangakani. Abantu bayawasha kube mhlophe impela, kodwa akekho ohlanza ngale ndlela uJesu Kristu azobe egqoke ingubo emhlophe ngakhona. Engutsheni yakhe uJesu Kristu nasethangeni lakhe kuzobe kulotshiwe ukuthi-ke inkosi yamakhosi, umbusi wababusi. Yebo, uyobe sekulotshiwe ethangeni lakhe engutsheni yakhe nasethangeni lakhe ukuthi-ke inkosi yamakhosi umbusi wababusi. Umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ekhaya ukuthi yini umphumela wokubuya kwakhe na? Okay, noma mhlawumbe ngesukubuzini kanje ukuthi-ke kuyokwenzakalani kulaba abangalungile ngoba simbona sekukhuphukile. Uyabo, abantu sebelandiwe zingelosi, sebevukile abanye abantu ekufeni. Okay, usekukhushukana ezulwini, usenikezwa uJesu Kristu umqhele, esikhundleni salomqhele ababemdelela abamfaka ameva, uNkulunkulu semnika umqhele wakhe wenkazimulo. Okay, amen.
esikhundleni saleya ngubo ababeyidabulile eyayingumbala obomvu, uNkulunkulu semnikeza ingubo emhlophe kangangokuthi ngisho nanomhlanzi wasemhlabeni ngeke kwazi inhlobo ukwenza ingubo emhlophe kanjeyana. Manje umbuzo ukuthi kuyokwenzekalani kulabo abangalungile. Uma ufunda isambulo 6, isambulo 6 uvesi 15 kuya ku-17, isambulo 6 uvesi 15 kuya ku-17 sifundeka kanje. Isambulo 6 vesi 15 uthi u-15-ke, namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bacasha emhumeni nasemaweni ezintaba, base bethi ezintabeni nasemaweni, welani phezu kwethu nisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu. Amen. uNkulunkulu uyaveza la ukuthi ngoba kokunye sizothi ukulahlwa mhlawumbe kungokwey'chaka, uyabo, mhlawumbe sithi kungokwalaba abantu abavele bephansi noma kuwukobani, kodwa uNkulunkulu uma ufunda isambulo 15 kuthiwa namakhosi omhlaba. Okay, abantu njengamanje abahlonishwayo abazobe beyamakhosi omhlaba, abahamakhosi omhlaba njengamanje, kuthiwa namakhosi ani omhlaba neyikhulu. Laba bantu abathi uma behamba, umuntu uma ehamba ngapha bamphahlile, ugadiwe mhlawumbe unama-bodyguard, yabo, isikhulu leso. Amakhosi omhlaba neyikhulu ney'nduna, zikhona iy'nduna nalapha endaweni njengoba sihleli kunenduna yesigodi, khona iy'nduna zomhlaba, kube khona iy'nduna emsebenzini. So ney'nduna-ke nabacebileyo, iy'gwili, abantu abadla izambane likapondo, angithi uyabo. Kuthiwe-ke nabanamandla, yebo, nezigqila, khona abantu abahluphekayo Nkosi yami, bayahlupheka bo, eyi, nezigqila zonke nabakhululekileyo, abanye nje bayayi-afoda, benza noma yini abayithanda ukuthi beyenze. Kuthiwa kanjani, bacasha emhumeni nasemaweni ezintaba bethi mawa. Kuthiwa bakhuluma base bethi ezintabeni nasemaweni, welani phezu kwethu nisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu. Kuthiwa behlakaniphe benjalo, benesingisi esiningi kunjalo, beklema ukuthi bayazi, beney'khundla ey'nkulu kunjalo, kodwa uma uJesu sebuya bayobaleka belaphana benqoma ukukhuluma ney'ntaba, into engarespondi uma ukhuluma nayo, betshela iy'ntaba ukuthi ngeke sikwazi ukubhekana nolaka laleyo ndodana kaNkulunkulu noma lona ohleli esihlalweni sobukhosi, ngakho ntaba wela kithi. Uyabuka kuzobe kunzima ngalolo suku ukuthi abantu bayoncamela, bayofisa ukuthi bebulawe noma bayofisa nje ukuzamazama umhlaba ukuthi iy'ntaba ziwele kube ngaleso sikhathi kunokubhekana noNkulunkulu. uNkulunkulu njengamanje abahlekisa ngegama lakhe, yabo. So iyobe ingekho into eyobonakala iyigugu, kangangokuthi nalona omuhle njengamanje ogqoke ingubo ebizayo, wazi-make-upha, waziphophotha, nobhuti omuhle ogunda i-German cut njengamanje, kodwa ngalelo langa lobo buhle uyobushaya indiva, uyoncamana, uyokhuluma nentaba, ecela ukuthi imngcolise ngenhlabathi yayo, ethi welani phezu kwethu nisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu. Yinto eyokwenzeka-ke kulabo abangalungile le. Uma ufunda abasesesalonika besibili 1 uvesi 7 uvesi 9 busaphendula wona umbuzo ukuthi kuyokwenzekani kulabo abalongalungile na. Abasesesalonika besibili chapter 1 uvesi 7 kuya kuvesi 9 ufundeka kanje. Thesalonika wesibili 7:1 verse Thesalonika wesibili 1 uvesi 7 kuya kuvesi 9 kuthiwa, aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kweNkosi uJesu, evela ezulwini enezingelosi zamandla akhe. Ngicela ukuthi ngingaqhubeka. uJesu Kristu siyabona ukuthi uma uJesu Kristu esebuya ezolanda abantu bakhe, uzobe engahambi edwa, uzobe evela ezulwini. Hhayi ukuthi uyoqala phansi ezalwe kabusha esiswini noma uyoqhamuka mhlawumbe e-South Africa. Cha, uyokwenza njani? Evela ezulwini enjani? Enezingelosi zamandla akhe. Yabo, uvesi 8 bese lithi-ke, elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi yethu uJesu. 9,
abaza kunikwa isijeziso esingubhujiswa okungunaphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. So uJesu Kristu uma efika nezingelosi zakhe, siyathola ukuthi laba-ke abangamazi uNkulunkulu nabangalaleli ivangeli lakhe bayoqedwa nje. Kuzobe labo abanye bayothi bejabula bekhuphuka beya ekhaya ezulwini, yabo, abanye bevuka emathuneni, abanye beguqulwa, kodwa laba bazofa, uyabo. Kuthiwa elangabeni lomlilo ephindisele kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalaleli ivangeli lenkosi uJesu, abaza kunikwa isijeziso esingubhujiswa okungunaphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Amen. Njengamanje kusafana, umuntu oyikholwa usafa ngendlela ecishe ifane nendlela efanayo nongakholwa. Uma kwenzeka ingozi yemoto, kugenqeka kufa wonke umuntu, kufa nababekholwa nabangakholwa. Angithi yabo, i-COVID ifike yakhukhula wonke umuntu, okholwa nongakholwa. O-HIV, o-diabetes, o-cancer, okuningi njengamanje awukho umehluko, kodwa uma uJesu esefikile kuzoba khona umehluko, uyabo, ngoba abangcwele bayovuswa futhi abangcwele bayoguqulwa, uyabo. uNkulunkulu ethumela iy'ngelosi zakhe zibalande emagumbini amane omhlaba. Laba abangalungile sizitshena Isifundo Isambulo 6 verse 15-17 bebahle benjalo benemali injalo, kodwa ngeke ize kwazi lawo magugu abo ukubakhulula ngosuku lwenkosi. Bayobaleka besakazeke, bahambe bey'ntabeni beyokhuluma nazo, ngabe obishop, iy'khulu, opresident, obani, ney'hlupheki lana, kodwa kuzobe kundawo, ngoba kunenkolelo njengamanje khona ewukukhohlisa ukuthi umuntu uma ehlupheka uyobusa uma kubuya uJesu, noma yisichaka usho uyobusa uma kubuya uJesu. Cha, izichaka ezizobe zingaphendukile ziyobaleka kanye ney'gwili njengamanje ey'tamasayo nazo zingaphendukile, uyabo. So umbuso wezulu uyofunyanwa ngokulalela uNkulunkulu, ngoba noma uhluphe kunjalo laphana kwisambulo 6 verse 15-17 kuthiwa nabahluphekayo nabazigqila noma uJesu uma ebuya nabo ngenxa yokuthi vele bebengalaleli, bekhuluma amazwi omdelela uNkulunkulu, nabo bayolahlwa kanye nalaba-ke bebevele bey'tamasela, yabo. So uma sifunda mhlawumbe umbuzo mhlawumbe umuntu angaba nawe ukuthi okay, sesizwile ukuthi ababi bayolahlwa, ngeke beze beqoqelwe bona emoyeni emine, ngeke beze belandwe ziy'ngelosi, bayobaleka beyocela iy'ntaba ukuthi ziwele phezu kwabo. Sathi uma sifunda lena incwadi uthola ukuthi bazobhujiswa. Manje umbuzo ukuthi kwabalungile luyakubelethelani lolo suku abalungileyo? Uma sifunda Isaiah 25 verse 9 sekukhulunywa ngabalungileyo. Isaiah 25 verse 9 ufundeka kanje, ngisacela nje ukuqala nje verse 8. Isaiah 25 verse 8 no-9 kuthiwa-ke uyakugwinya ukufa kuze kube phakade. Shusho uNkulunkulu uyakwenzenjani? Uyakuqeda ukufa, uyakugwinya ukufa kuze kube phakade. Inkosi uJehova iyakwesula izinyembezi ebusweni bonke, okay, isuse amahloni abantu bakhe emhlabeni wonke, ngokuba uJehova ukhulumile. Verse 9 bese uthi-ke kuyakuthiwa ngalolo suku, bheka lo unguNkulunkulu wethu, simhlalele, uyakusindisa. Lo nguJehova, simhlalele, siyakujabula sithokoze ngensindiso yakhe. Oh, amen. Abangcwele bayobe bekhuluma amagama amnandi, uNkulunkulu nabo uyabaduduza, kukuhle, sisula iy'nyembezi emehlweni abo, kodwa bona bayokhuluma amagama. Lapha kuvesi 9 athi-ke kuyakuthiwa ngalolu suku, bheka lo nguNkulunkulu wethu, simhlalele, uyawusindisa. Yabona, nayi inkosi bese siyihlalele. Awu, kuyoba njalo kwabangcwele, kuyoba induduzo. Futhi uma ufunda uMateyu 25 verse 34 uNkulunkulu khona akukhulumayo ngabangcwele lapho uMateyu 25 verse 34. Uthi uNkulunkulu kuMateyu 25 verse 34. uMateyu 25 verse 34 sacela ukufunda. uMateyu 25 verse 34 ufundeka kanje na. Mateyu 25 verse 34 uthi ngokuba, okay, ngixolisa. Mateyu 25 verse 34 khona inkosi izakuthi kwabangabe sokunene sayo, zanini nina enibusisiweyo ngubaba, nidle ifa lombuso enikulungiselweyo
selokhu kwasekelwa umhlaba. Oh, bayokuba zindlalo ifa zombuso. Uzobe sesho uJesu Kristu ethi kubona zanini nina abazobe ngakwesokunene ngakwesokudla kwakhe ethi zanini nina enibusisiweyo ngubaba nidle ifa lombuso eniwulungisilweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Amen. Bazobe bazindlalifa zombuso kaNkulunkulu. Bazobe sebethola imvume yokudla ifa laNkulunkulu. Ngoba njengamanje ungathola ukuthi umuntu uyakholwa kodwa akanalutho. Yazi aka-own ngisho nanendlu eku-one room. Kodwa uNkulunkulu uthi ekugcineni uzombiza athi zanini nina enibusisiweyo ngoba nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokhu kwavela umhlaba. So bayodla ifa lombuso kaNkulunkulu, ifa izobe lingabhubhiyo. Ngicela ukuthi uvale lesi sifundo usukwini namhlanje. Singokubuza nje umbuzo owodwa, mhlampe sifunde indimana eyodwa. Umbuzo uthi mphumela muni okufanele sibe nawo ngesithembiso sokubuya kwakhe na? Mphumela muni okufanele sibe nawo ngesithembiso sokubuya kwakhe na? Sizofunda u-1 John 3 uverse 2 noverse 3. Hhayi ngokukaJohane. uJohane, labo Johane abangasekugcineni, yabo, khona uJohane wokuqala-ke uchapter 3 uverse 2 noverse 3 ofundeka kanjena. Uthi, bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiya kuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba yenjalo. 3 Bonke abanalo lelo themba kuye bayazihlambulula ngokuba yena ehlambulukile. Amen. Sitheni masifunda kubaseThesalonika, sithena abafileyo bayovuka. Angithi bazovuka benjani? Bengenakubola. Ngithi laba bazobe bephila bayoguqulwa. Bazoguqulwa bebe njani-ke? Uma ufunda ku-1 John 3 verse 2 uthi bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali siya kuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siya kuba njengayo. So uJesu Kristu uma ebonakala sizofana naye. Uyabo? Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyokuba njani? Siya kuba njengayo ngokuba siya kumbona njengoba enjalo. Ngakho-ke bonke-ke abanaleli themba lokuthi uJesu Kristu uma ebuya nabo bafuna ukuguqulwa, uyabo, bebe njengaye. Uyabo? Kuzoba kanjena-ke kubona. Baza kusihlambulula njengokuba uJesu Kristu ehlambulukile. Bazophila impilo ehlanzekile. Azikho, bazohlambuluka njengoba uJesu Kristu ehlambulukile. Uma sithi bazohlambuluka kusho ukuthi bazophila impilo ehlanzekile. Ukusho ukuthi lezi zinto abazenza ebusuku izinto abangeke beze bebe nawo amahloni uma sezambulwa emini. Uyabo? Lezi iy'nkulumo abayikhuluma ngasese izinkulumo abangeke beze bebe nawo amahloni uma sezikhulunywa edlangalaleni. Omunye umuntu uma kuselifoni yakhe ugijima ezecishe ephuke ngoba khona izinto kwifonini yakhe akanamahloni ukuthi zibonakale kuphi edlangalaleni. Kusho ukuthi lo muntu akahlambulukile. Angithi yabo? So kuthiwa-ke bonke-ke abanalelo themba kuye bayazihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Angikhulumi ngomuntu ozobamba into eyimfihlo ngoba kuyenza ukuthi umuntu ngicela unansi indaba yami, ngicela ungatsheli umuntu. Angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngomuntu othi uma uya mhlampe ngizisibonelo, uma uya ey'thombeni zakhe ebaleke thatha ifoni yakhe mhlawumbe uyazazi ukuthi ukhange shuthe enqunu yena kungahlambuluki lokho ngoba lesi sithombe bangasithiwa basiphoste ku-social media, yabo, usengaba namahloni ngaze fise ngisho nanokufa. So bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali siya kuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siya kuba njengaye ngokuba siya kumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalelo themba kuye bazosihlambulula njengalokhu yena ehlambulukile. Ukuhlambuluka. So sizosihlambulula, singahlambululi nje kuphela izenzo ukuthi singabulali, singaphingi, singabi namanga, singakhonza abanye onkulunkulu, singaliphathi ngezigaba, singabi ney'thixo, singabi abantu abadelelisa abatha. So uNkulunkulu into akayisho ukuthi sizozihlambulula, silungisele ukuthi ngoba sizothi uma sihlanganyela kanye naye yena uzobe enjani ehlambulukile ngoba sinethemba lokuthi uma ebuya sizoguqulwa. Amen. Isifundo esizosifunda uma uThixo esipha ukuphila, isifundo 3. Isihloko sakhona sizobe sithi ukwehlulelwa. Ukwehlulelwa. Mhlawumbe basithanda isiNgisi sobe sithi-ke, isiZulu sithi ukwehlulelwa. Mhlawumbe ngesiNgisi sizobe sithi mhlawumbe investigative judgment. Ukwehlulelwa okuwukucubungelisisa kwezimilo. Yabo? Amen.
isifundo sethu 3 sizobe sisifunde sikhuluma ngokwehlulela, kodwa sisitholile ukuthi uJesu uyeza futhi uzonza njani, uzolanda abantu bakhe ukuthi nxa uyobuyeze abuyisele kuye, ngoba lapha khona nje sibe khona. Uzobeza nobani? Uzoza ney'ngelosi zakho. Uma uJesu esefikile yini eyokwenzeka? Abafileyo bayovuka, abaphilayo beguqulwe. So indaba yokuthi umuntu uma efile uye ezulwini iyinkohliso, ayifunyanwa kanjalo eBhayibhelini, ngoba ukuba ngempela uJesu Kristu abantu bezobe sebesezulwini ngabezolanda bandla. Ingakho esenzele ukuthi kube specific ukuthi-ke amangcwaba ayakuvuleka. Amen. Ngixolisa nge-background, siyaphazamiseka kakhulu. Cela sithandaze. Mdali wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, siyabonga Nkosi, izwi lakho sifundise lona esikhathini samanje. Sengathi lingalawula iy'mpilo zethu, konke esikwenzayo sikhumbule ukuthi Nkosi simele ukuba siphile impilo ehlanzekile, impilo ehlambulukile, njengoba noJesu simlindileyo ehlambulukile. Siyacela Nkosi usiphe lamandla. Siyazi Nkosi ukuthi ubungeke uzokhulume into, noma ubungeke uzokhulume owazi kahle ukuthi ngeze sikwazi ukufinyelela kukhona, kodwa sizofinyelela ekuhlambulukeni ngamandla asekhaya ezulwini. Cela ube nathi sisadlinza ngalamazwi, kube yiwona Nkosi azolawula iy'mpilo zethu nokuphila nokuy'phatha kwethu. Egameni leNkosi Jesu Kristu siyanxusa, usiphe amandla kulo nyaka 2023 wokuhamba ngendlela ekubusisekileyo phambi kobuso bakho, nendlela esihamba ngayo engabi nakusoleka Nkosi. Konke esikwenzayo ngokuphila osibuseke ngakho sikwenze ukukhulisa umbuso wasezulwini, nanokusho udumo ngazo zonke iy'khathi lingezi kithi, kodwa luze kuwe mdali wamazulu nomhlaba. NgoJesu inkosi yethu siyakhuleka. Amen.